Angazi nje azavele nje. Ukuthi uyathanda ukungidlaza mayibona abantu. Anibona okokuqala nibonifikile la. Sho ko Facebook yafela mina umuntu omuhle. Yena umuntu omuhle. Ekho ukuthi phela lenkolo abayikholwayo yasamzana nayo la ekhaya. Eqhube sinaka ingane bephila lenkolo abayikholwayo. Kahle sesilanga banga inkolo nobhuti. Yes bayinkomo. Wena mfowethu ulwa ngengane ngoba kuyinkinga yenkolo. Kakhulu mfowethu. Ingane ihlangana phi nokuthi wena ukholwaphi nokuthi uma ukholwaphi. Izohlala kanjani ingane mfowethu ekhaya? Akusingane yakho. Kungeyami impela ingane. Okay sisi nawe ngithi yakho ingane. Okay so lengane le inamagazini nobabili. Lengane mfowethu uselwa ngayo uma wengane manje. Ngilwa ngayo ngilukuthini. Kanjani? Lengane ufuna ukuthi yenziwe into ngenkani ebekhothu lekhaya kuphilwa ngayo inkolo la ekhaya. Ima-ke wena usuzenzile izinto ezifanelekile kubo kwengane. Ukuze phela uzokhululeka ngengane. Ngeke ukhululeke ngengane ungakazenzi izinto ezifanele kasisi. Akukwazi mfethu ingane emele ifike la. Mina ngilo muntu ongakuthanda kahle ukukhuluma. Kodwa usisi lo kulo muntu okuhlaza uyibhokolo. Ngokwethiwa nikho kwakhona la endlini. Akusengibambe ngezandla. Ngibhokolo. Kwamanje ukhuluma nami ngikhuluma. Umuntu yamuzi uyaphendula. Phela ngeke ngaphendula. Ukhuluma ngami ngikhona. Ima wena baba. Hayibo. Engifuna understand la phakathi kwenu. Kanti libuye nishane. Isiqhwaga lesi. Ubekhala ngale ngane thi ngiyondle lengane le. Le mali ithwala imali ngiyathola kulo msebenzi ngiyathola lo mali encane. Ngizoyisa kanjani imali lapha emadimoni? Imali edimoni ekhona lapha. Le ngane izosa kanjani ekhaya emadimoni? Lento yethu nje yabona iyaphambana nje kakhulu. Anikaze-ke nikhulume mhlambe kubizwa abazali ngapha bazohlala phansi kuboniswane sisi. Sake sahlangana ngathatha uma sahamba sokukhuluma nendaba le. Kwaba ukuphambana-ke lapho-ke ukuthi thina ekhaya sindisiwe bona bakhola lenkolo le yesintu. Mfowethu yami ngeke ngokutshela mfowethu sebuya nje emaphoyiseni engibopha lo. Sengikhathele nje kwanini bese ngigcolela endlini nje ngathi ngikhathele. Uyazi ukuthi lengane le ekukhulunywa ngayo la mhlazane yakhula. Mhlazane izocela. Uyazi ukuthi wena ngeke uthole ngisho isenti lapha. Ngoba wena awukazi ube present empilweni yengane. And nina isicefe sensila nisuke simasenigugile sekufika isikhathi seni senibadala ingane mayise sekufika isikhathi sokuthi ithathwe senifike senithi senazi ukuthi senewubaba sonke lesi sikhathi the time ingane ikhulu incane yabo njengoba 3 years zonke wena awundli ingane kodwa uyazi ukuthi unengane nosisi. Ngiyangivela mfowethu kancane. Kodwa egcineni wena uzobe usufika uzothi uzofunani amalobolo engane wena ubaba wengane wena ozomela ingane. Angithi yabo lokho ukuyitshetha usile nalo. Mfowethu uncoma ngoba ukhuluma kahle uyabusa uma wekhaya. Fika shintshe kabuye uzomsukela la ekhaya. Kanjani uzoshintsha kanjani ungamshadanga? Ima-ke wena mfethu lethi sengibuza wena-ke. Ungashintshela intombi yakho. Umuntu onje osengenzela noma yini nanomnini. Uma wengane mfethu ufuna ukuthi kushintshe mina ngikholele inkolo yakholwayo ukuze yonke into ibe right. Ngeke ngikwazi ukuthi ngenze lonto leyo. Ngazi nje izisho mina ngifuna odla ingane yakhe. Ikubo labafe bakhuluma indaba zenkolo masiya khona nje phela. Utheni ingane ingulube enjani? Esesakeni. Yona ikusuka konke lokho nginqakama. Umuthi ingulube isesakeni awazi wena ukuthi ingane yakho le. Ngazi kahle ukuthi pho manje yini uthi ingulube isesakeni? Phela umuthi wena ingulube isesakeni. Fana ukuthi wena wondliswa ingane engesiye yakho. Ingane bafuna sikhulule mangothola ithuba ngoyichazela. Ngoba sivela kuma camera naye ngoyikhombisa le video zazo zonke lezi zinto ezisho. Yini ozoyichaza bafu uzoyichaza ke enganeni ukuthi kwakusola bozoqala uze kuqala lapho kwasuka. Kanti njengoba ngila mina ngizokwenza ngoba ngizozama ukulungisa isimo sokuthini angithi uya understand ukuthi wena
ukholwa lenkolo yesintu basindisiwe anishadile chazela uma wengane ke futhi ingane lesingane kumina ngikwazi ukuthi nami ngicede kahle amagceke ngiyiphile ngalowo mashumi lawo ongathola okay mfethu lalela wena into ebalekile uzokumele wondle ingane yakho even if noma kuthiwa wenzani lokho okuncane ukuthola mfethu kubalekile ukuthi ukushare noma wengane ngoba njengoba wena ungekho present kuma wengane uthwalisa uma wengane umthwalo we understand ukondla ingane ubumbuku boba wengane ephila impilo yakhe imnandi you understand uyayifila leyo pain yabo kuhlungu mfowethu nje kubuza ekseni ekimali lo muntu uvuka ekseni ageza ingane yakhe you understand uvuka ekseni ageza ingane yakhe izohamba iye fresh from esikoleni you understand yabo aphinde futhi ayoyilanda esikoleni noma ayihlangabeze you understand ukephi wena lapho akayilethe kumina amemehlula baba sakazisini lapha etshwaleni hey bafethu awuplante enye ikhothi lapha kodwa ingane yabantu iyenze njani isithwele umthwalo wakho akayilethe kumina futhi ngimehlula into elule kakhulu ngeke phela kuphi ingane Ulethe ingane yami ungayondli. ngeke kuphi ingane Ngizoyondla wena enza okufanele kuma wengane ngeke kuphi ingane ishtade bo wazwa muhle fish akayilethe umene netheni akayilethe kumina futhi ingane amemehlula